Le nhliziyo ngikunika yona inezibazi njalo. Ngoba awukwazi ukushela thula. Lo mthwalo okusindayo ngizokuthula. Ngizocela kuqala sisuse ezinhlizweni ukhula. Ngethemba lokuthi izinhliziyo zethu zizokhula. Izinkondlo ngiyazithanda ungangihayela kanti nencwadi yothando ungangibhalela. Mina ngaso sonke isikhathi ngizokulalela. Imali yakho angiyidingi ungangidizeli ngothando lwakho lulodwa nje ngizozindizela. Imali yakho angiyidingi ungangidizeli ngothando lwakho nje lulodwa ngizozindizela. Themba lami thabatha nansi inhliziyo yami ingeyakho wedwa ngiyakucela ungayidluliseli phambili futhi ungayibuyiseli emumva. Le nhliziyo ngikunika yona inezibazi injalo yona ibiphulwa njalo wena unomlingo uphendula inhliziyo yami uJesu Kristu wena waba nomoya ongcwele. Ngikusho lokhu ngoba le nhliziyo ike yambelwa yagqitshwa wafika wena wayivusa amanxeba wapholisa ngiyakuthembisa angeke ngithande omunye umuntu ngenhliziyo epholiswe wamanxeba ngiyakuthembisa. Themba lami ngizocela ekuseni siye emaphoyiseni sibatshele ukuthi sinecala lokuntshontshelana izinhliziyo. Ngizocela ozankosi ke bengasifaki ezandleni kepha bebesifake ey'nhliziyweni. Phela mina ngifuna ukuchitha ingunaphakade nawe. Themba lami njengoba sesitshontshelana izinhliziyo nje yazi ukuthi eyakho isingakimi eyami isingakuwe. Ubokwazi ukuthi mhlazane wathanda omunye umuntu uyobe usumthanda ngeyami inhliziyo.